Sawubona, ngingudokotela uHari Prasad, ngingu-Senior Consultant Internal Medicine kanye nesifo sikashukela e-Apollo Hospitals. Namuhla, ngifuna ukuchaza kabanzi ngesifo sikashukela njengesifo esingadluliselwa komunye umuntu. Sonke siyazi ukuthi isifo sikashukela sikhula ngesivinini esesabekayo ezweni lonke nasemhlabeni jikelele. Sibona cishe iziguli eziyizigidi ezingama-500 ezinesifo sikashukela emhlabeni wonke. Ngakho-ke uma sibheka kafushane mayelana nobhubhane lwesifo sikashukela esikuhlonze ukwenyuka kwezibalo zabantu basemadolobheni kanye nendlela yokuphila yokunganyakazi ebangela ukwanda kwezibalo. Ngokuhambisana nalokho, ubeka inani labantu asebekhulile. Sibona abantu abaningi asebekhulile abengeza enanini labantu abanesifo sikashukela emhlabeni wonke. Okubalulekile manje ukuthi sikwazi ukubona umuntu onesifo sikashukela kusenesikhathi ngangokunokwenzeka. Ngakho-ke sithola ukuthi isifo sikashukela singesinye sezifo ezingatheli. Singase sibe ngenxa yezakhi zofuzo, lapho umuntu onobungozi bokuzalwa angathola isifo sikashukela, noma kube ngenxa yokukhuluphala, noma ezinye izizathu zemvelo ezifana nokungazivocavoci noma ukudla okunamafutha amaningi, okwenza umuntu abe nesifo sikashukela. Ngakho-ke okwamanje, into ebalulekile esiyidingayo ukuhlola umuntu ngamunye, noma ubani oneminyaka engaba nguThiti noma Thithi-5, okungenzeka ukuthi unesifo sikashukela noma onomlando wokuba nesifo sikashukela emndenini, kufanele ahlolwe kusukela eminyakeni enguThiti noma engu-35. Kusukela lapho, ukuhlola kufanele kwenziwe minyaka yonke noma njalo eminyakeni emibili. Futhi umuntu okhulu ngokweqile noma onomlando womndeni onesifo sikashukela noma owesifazane oke waba nesifo sikashukela ngesikhathi ekhulelwe okuthiwa i-gestational diabetes, naye kudingeka ahlolwe njalo eminyakeni edlula engu-30 kuya kwengu-35. Ngakho-ke lokhu kuhlola kusenesikhathi kwesifo sikashukela kusiza ukuthola abantu abasengcupheni enkulu yokuba nesifo sikashukela. Ngakho uma ubathola kusenesikhathi, uma ubathola besesimweni sokuqala se-prediabetic, ungabasiza ukuthi bashintshe impilo yabo kakhulu ngokudla, ngokuzivocavoca, nangokwehlisa isisindo. Okungagcina kubagcine besesimweni se-prediabetic noma kube ngcono, babuyele esimweni sokuphila ngaphandle kwesifo sikashukela, bengadingi imithi, bengabi nazo nezinselelo zesifo. Zonke lezi zinto zingavinjelwa. Ngakho basengahlala esikhathini lapho besaphila ngaphandle kwemithi futhi ukuqala kwezinselelo kungavinjelwa. Lena yindima noma ukuqwashisa okumele kudalwe emphakathini kanye nakulabo abasengozini enkulu, abantu abadala, lapho bengahlolwa kusenesikhathi, bavimbele ukuqala kwesifo sikashukela. Futhi noma ngabe batholakala besenoshukela noma bengakatholakali, sibelapha kusenesikhathi. Kungani kudingeka sibelaphe kusenesikhathi? Uvimba ukuqala kwezinselelo. Ushukela akusona isibalo. Asilapheli izinombolo lapha. Sizama ukuvimba ukuqala kwezinselelo. Lokhu kungaba yinkinga encane efana ne-microvascular, izinkinga ezifana ne-diabetic neuropathy, nephropathy, noma izinkinga ezihlobene namehlo njenge-retinopathy. Noma kungaba izinkinga ezinkulu ezifana nesifo senhliziyo esihlobene ne-atherosclerosis, noma i-stroke, noma okuthile okuhlobene nonyawo okubizwa nge-peripheral vascular disease. Ngakho kungani lokhu kubalulekile njengokuqwashisa noma emhlabeni wonke ukuvimba ukuqala kwezinselelo? Okokuqala, lokhu kuzobeka umthwalo omkhulu, umthwalo wezezimali kanye nempilo, hhayi kuphela kumuntu ngamunye, nasemndenini, nakuhulumeni, nasezweni, kanye nasemhlabeni jikelele. Lokhu kuzonciphisa inani labantu abasebenzayo. Uma umuntu ethola ukuthi une-diabetes kanye nezinselelo, kuzonciphisa ikhwalithi yokuphila kwalowo muntu. Ngaleyo ndlela kunciphise ukukhiqiza, ukusebenza komuntu osemusha. Zonke lezi zinto zingagwenywa uma umuntu etholwa kusenesikhathi futhi eqala ukuthola imishanguzo uma kudingeka ngesikhathi esifanele. Yebo. Ngakho-ke lelo yindima yokuhlonza ngokushesha izifo ezingathathelaniyo, ikakhulukazi isifo sikashukela futhi ikakhulukazi nomfutho wegazi ophakeme njengoba zonke zihamba ndawonye. Ngakho uma singabathola kusenesikhathi, siyakwazi ukuvimbela ukuqala kwezingqinamba futhi sisize umuntu aphile impilo enempilo, futhi siqinisekise ukuthi nokuqala kwezingqinamba kungagwenywa. Ezibhedlela ze-Apollo, siyakwazi ukwenza esikwaziyo ukuhlinzeka ngokuhlola impilo yabantu abaningi lapho sibathola kusenesikhathi abantu abasengozini enkulu. Akubona abantu abasengozini enkulu kuphela, othile ohlobene nemindeni ehlobene nabo, futhi uhlola kusenesikhathi ukuze ubalande kusenesikhathi, uqale imithi kusenesikhathi, ubahlolele izinkinga. Uma kukhona inkinga engakabonwa esiqinisekile ukuthi ikhona, lezi zingatholakala kusenesikhathi ukuze kuvikelwe ukuthi lezi zinkinga ziqhubeke, kubambezeleke ukuqhubeka kwazo. Ngaleyo ndlela sisize umuntu aphile impilo enempilo isikhathi eside. Ngiyabonga.